Ngiphinde futhi ngibuye namhlanje ngithole elinye ithuba ngenhloso yokuthi ngizoveza ukuthi uma ungabe kwenzekile wacaca nomuntu onomntwana nenye ingane kwenze kanjani kuyena, kwehluke yena akafakwana esithebeni, akasifaki nesidwaba, yena akasini nesigcawini nesidwaba. Nansi-ke impendulo, umuntu osuke umthole nomntwana uyasifaka isidwaba, uyasina ngesidwaba, ngeke phela usine esigcawini esinifaka isiketi, cha, akulokothwa nje akuwona-ke phela umgcagco wesintu lo. Uwenzelwa ini? Usine esigcawini efaka isidwaba, aphinde futhi kube usuku lomqhoyiso, azolokhu izinkomo naye ayibhobose njengabo bonke abantu akhomba inxeba naye. Aphinde uma ngaba amakhosikazi, le video ngicela niyibambe kahle, uma ngaba amakhosikazi esehlele esithebeni, uyafakwa esithebeni ngembuzi naye njengawo wonke amakhosikazi. Ukuthi unomntwana akusho lutho. Nakhu-ke la ukuhluka khona esithebeni, ilana-ke kufuneka kahle kahle wenze njani, uvule kahle amadlebe noma indlebe ukuze uzwe kahle. Uma ngabe ukuthi-ke usengena esithebeni, khumbula esithebeni amakhosikazi akuqala okungokhokhokazi bakuqala babethathe bengakazi lutho, kuncede kubuye ukuthi ungeme uney'nkomo, kuhlangana amadoda amabili noma amadoda endawo ekhuluma ukuthi awungema ngoba uney'nkomo, akahambe uthatha nansi ingane yakwaNxele ukuze kuzokwakhiwa ini, kwakhiwe lento ukuthi uNxele naye akwazi ukuthi abe ney'nkomo. Bese-ke uNxele bese kuba ukuthi-ke ungema-ke sebezoyifaka leyo nto leyo ukuthi ungema ngampela akalandele yangane leyana, bemenza abone ukuthi ngampela iy'ntokazi eqotho ey'khwalithi. Ngisho amakhethe mhlawumbe noma kuthiwa insizwa noma obaba bakulezo ngane okuvakashelweni kuyaphuza kusho ukuthi hayi nangu intombi nakhu ngivele intombi laphana usibanibani. Ubaba wayekhuluma ngengane yakhe ngoba bekufuyiswana kusaqala kunobuntu, kodwa kufuyiswana sakuganiselwana kamnandi. Amakhosikazi akuqala-ke ayefike ezintombi emakhaya obaba mkhulu bethu, akakaze aqale kwezinye indawo, cha. Iwona futhi abantu abazala inkosana. Inkosana sisazoke siyikhuluma indaba yayo, izalwa umuntu ongene engakambandakanye nesoka. Ngokwesintu angiphikisani ney'nkosana zenu eziwu-58, hayi mina nenkosana yami yomfana, akazi phela inkosana ukuthi usukhulunywa ngani. Umuntu uyazi ukuthi umezela ingane yomfana nje, ngisho efica umuntu eney'ngane wathi inkosana. Ake sikuphikise lokho ngendlela, kodwa sesikhuluma ngokwesintu-ke manje. Inkosana itholwe umuntu ocace esagcwele, kusho ukuthi la emhlabeni abantu abangabazala iy'nkosana amanazaretha kuphela mangicabanga. Angazi-ke amanye amabandla ukuthi nabona bebenze kanjani ngoba bona balinda kuze kube umgcagcwane ukuthi beganane before behlangana. Ngidluleke ey'nkolweni ngoba ngikho kuzona. Esithebeni umuntu onengane akazi ukuqoba aphathe ummese. Umehluko yilowo kuphela ngoba yena ufikela ekhaya esenjani, esengaseyona intombi esephukile, ngoba la makuhlele esithebeni kusuke kukhona amakhosikazi aphila kwenyama nangasekho. Angasekho ngeke evume ukuphathela ummese umuntu onengane. Ake siyenze sibone lento kusekahle nje. Nakhu-ke mina ngingedwa kwethu ngumfana, sengithathe umuntu onengane wangigana ngoba ngibona ukuthi kulungile ukuthi ngawakho umuzi wasekhaya, ngoba akusilona iqiniso ukuthi umuntu onengane sekufuneka ngakugani uma umbona ukuthi kulungele ukuthi engaba unkosikazi wakini. Kuphela nakho kumele akwazi, kufuneka kulindele ukuthi usazolanywa, kungena umuntu ozokwazi ukuqoba, ngoba ngisho ngabe kuthi uyena ukugane kuqala awumvumi umthetho ukuthi angaphathi ummese njengomakoti omdala. Ummese uzophathwa yilowo ingane ofike eyintombi nto kulelo ceke. Ngikhuluma ngesintu, angikhulumi ngento eniyenza ngakini. Kulungile mina nisebenzela niyenza ngakini, akusona isintu leso. Umuntu onengane akaqobe esithebeni. Okungenani mangabe ukuthi uganelelo ngane lowo muzi leyo, kungaqoba amakhosikazi
akulewo mndeni akwezinye izindlu amikalo akuleyo ndlu awomunye imizi uthi mhlawumbe sekuphuma umuzi la ekhaya umfana la ekhaya omunye wakha lapha abafuwabo bakhe bakha lapha abanye bakha lapha abanye bakha lapha mabeganwe kukhona abaganwa amakhosikazi abangafikanga nomntwana emizini yabo ibona abantu ke laba abangakwazi ukuphatha isithebe lo onengane ogane nengane uphila ngokukhangezwa. So ke kufuneka abantu bayazi indaba ukuthi uthatha umuntu onengane usuke uyibophezela wena ekuthenini uzophila ngaphansi kwezimo ezithile ngoba ngisho ngabe kuthiwa uzele ingane yentombazi uzele ingane yomfana kuyena lowo muntu kuyafana lowo ngane yomfana ngeke izenze ukuthi shingakhulu ibe ndala uma usugane owesibili omfike ngenangane azala ingane yomfana eyintombi yona lowo ngane yomfana eyofika ibe inkosana iphathe umbese la ekhaya kube yona egwazi inkomo kube yona ebulala imbuzi ebekhona umakoti ozala ingane yomfana omdala angeke ibe inkosana ngoba wafika unine njani esenomntwana. Umuntu mase nomntwana lokugwabana lela achakeza lenguna phakathi yingakho ke ngisho ngabe kuthiwa sekufanele kube ukuthi wena uyamiyeka lemndeni ikukhokhisa inani lenkomo elifunayo hayi ukuthi usuku nengane umuhlawulile. So laba bathi ingane ayidayisi balungile laba bathi ingane ayikhokhela balungile kodwa imizi kusalayo kuze kubuza ukuthi azayifune nje uyikhokheleni. Uyabo okusho ukuthi vele ngosithi uthi ingane ayithenga kodwa futhi uma usuthi uyayibheka iyadayisa futhi ngoba phela ngeke uyithole mahala lapho ngeke and ilungelo lawo lwamuza ukubiza inani abalifunayo ngengane yabo ngoba wena uzalisa ingane yomuntu lapha wayenza umfazi isiyoba nechekeza lengona phakathi ayisezokwazi ukuqoba emzini wayo ayisezokwazi ukwenza lutho emzini wayo lengane isiyohlezi inqathi wafika noma ezele ngaphandle ngesimanga sakho Mdlwembe Ndini omtholisa umntwana wamzalisa wangakhipha inkomo kamama ongenza lutho bese ngithi le mizi leni lokhu nikhokhisa izingane inkomo engayificanga maningi amakhono lokhu ngarisivile ukukhuluma le ndaba lezo ingane sazobuya emzini ezinye zazo ngoba amathonga awayifani niqhaphazeka kakhulu ingane zabana nayikhokhisa ngenkani ngoba kuthiwa kunezinye izifundo ukuthi uyahlala sithi ungashaya ngisho ubhuti bakhona uma ungaveza ukuthi ingane yabo ke wambandakanya nabo which means lokho ukuthi kahle la emqondweni wabo bayagula. Ngizolikhuluma ngalo lawo ukuthi basafuna ukulashwa bayagula bonke la lo ndawo bayagula lokwa ngempela futhi ngoba akekho umuntu ongavuma ukukhokhisha into angayazi. Ngithi namanje ngisafuna ngifunela umuntu egcine yenzi lethu thatha inkomo yakwenu kumfowenu okulamayo uwenza umsebenzi omayelana nawe noma ekhaya lakho ugonqisa ingane yakho noma athi wenza ini ngawo uyinana ngenhloso ukuyibuyisa bese siyabona. Sifuna ukubona ke lapha isiphetho umakoti omtholese nomntwana akakwazi ukuphatha ummese umehluki lokho uyaqholiswa uyasifaka isidwaba uyafaka isithebeni akaqobe uyakhangezwa ngoba wafika nechashaza amakhosikazi la ekhaya anjani awakazi afike nezingane ayiganile eqhoyisiwe ewumumpu enganceda aphathe ummese adikile ethi lo msebenzi abasizi awasawu attend. Bafowethu isintu sibukhuni sibuhlungu angifuni ukuntshela manga ngiyeza ngokulento ngaleli gama lokukhaba ukuthi ukukhaba kuyini ukukhaba ekhaya uma kuthiwa nje nikhaba ubabuye noma nikhaba obhuti beni kukhulunywa ngani ukukhaba kubaluleke ngani wena uma kuleli page biza umngane wakhe eze la kuyabhutshwa hamba na ke YouTube sikhona siyabonga ethu.